Sanibonani. Engayoba saphila yini abantu ngoba sesiphinde sabuya lapho kwathula sem-TV. Igama lami ngisengintando Jileka, sisazosho njalo sithi nje lesi iskhathi sami Nonkulunkulu. Masuze weza yona phela leyo msinde namandla negijima negazi, uzike sowazi ukuthi sekuyisikhathi somkhuleko. Ake basondela abantu emakhaya sizoxoxa nansi indaba. Bazalwane, nginokukhathazeka okuncane enginakho ngoba kulezi insuku ezidlule bengikade ngisekliniki ngiyokhipha izinyo. Kunobaba bengikade nginaye kulayini, uthi lo mzali ndodana yami ukukhathazeka enginakho kuncane ukuthi nje nokukhuleka ngisakhuleki. Mangibuza ukuthi baba wami kwenze njani, yini eyenza ungasakhuleki? Uthi lo baba ngoba nethemba sengalahla, uthi ngilahlekelwe indodana yami ngenxa ye depression. Uthi njengamanje engisele nayo indodana iku depression. Uthi nami sengiphuma kuyi depression, kodwa kukho konke lokho engidlula kukho ngilokhu ngiyakhuleka kodwa kubonakala umehluko. Njengamanje sengize ngayeka ukukhuleka, ngalahla ithawula. Abese ngicwala ukukhathazeka kakhulu, ngibona ukuthi kunabazali la ngaphandle abalahla ithawula beze beyeke ukukhulekela izingane zabo. Namhlanje ngicela sizothi nje khulekela leyo ngane. Bengicela ukukhuluma nomzalwane osekhaya njengamanje sibukele khona lapha kwathula sem-TV yokusizinda seyindaba ezimnandi. Ngizothi nje khulekela leyo ngane. Ngoba encwadini kaMathewu laphana ku chapter 13 verse 24 ikhuluma ngokhula. Ithi otshalayo utshala kahle, utshala imbewu enhle. Uthe itshalile imbewu enhle, lapho khona kumila okuhle, kwabese kumila nokhula. Kwabese kuba khona okhathazekayo gijimo yakulona otshalayo, uthi bheka ukhula lumilile kanti wena utshale njani imbewu. Useyacela uthi ngicela ukuyosusa ukhula kusosona isitshalo esihle esitshaliwe. Uthi lona otshalayo ungakhathazeki ngokhula, yekela ungasalisusi ngoba ungathi mawulisusa besususana lokho okutshaliwe okuhle. Namhlanje sizothi nje kumzalwane osekhaya khulekela leyo ngane. Ngoba bazalwane kunenkinga esikhohlwayo ukuthi lapho thina siphelelwa ngamandla okukhulekela izingane zethu, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho. Endozokhohlwa wena ukuthi noma ngabe uyakhuleka noma ngabe kawukhuleki, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho. Kodwa ubungozi balokho ukuthi ngenzeka ukuthi abakhulekelayo kona okuhle bakhulekela okubi kodwa. Ingakho namhlanje sinezingane ezingaphumelele empilweni ukuthi noma ihamba zithi ziyofuna usizo zifike itshelwe ukuthi wena wathi usemncane kwabese kugqitshwa inzalo yakho. Namhlanje ukwazi ukuthola abantwana ngoba wathi usemncane kwantshontshwa isibeletho sakho. Mzalwane osekhaya, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho njengoba wena ukhuleke bese uyakhathala ukukhulekela ingane yakho. Angithi phela mzali wami okwakho ukunqoba kona ukuthi kuphumelele okukhulekelayo, kodwa ukunqoba kwakho kusekuthenini wena khuleka bese awukhathali. Khuleka kuze kuyovala, ungalisusa ukhule enganeni yakho kodwa qhubeka ukhuleke. Sawubona mbukele ekhaya, angithi kusenjalo phela sisasho njalo sisathi lesi sikhathi sami Nonkulunkulu. Igama lami ngisengintando Jileka, sibuza kanjalo ekhaya namhlanje sithi nje yini lekhathazayo, kwenze njani, ukhathazwa yini? Khuluma kanjalo udlulisela abazalwane bezokwazi ukukhulekisa besingeke yini sasho sonke sathi uNkulunkulu sithwale, ngawakho amandla sithwale. Bengabazali besemakhaya bathwale, lapho khona bekhulekela izingane zabo ngokungakhathali bathwale. Mhlamba kusekho lutho kuyoshintsha njengoba bekhuleka, kodwa uzubapha amandla wokuqhubeka nokukhuleka
bengakhathali. Mbukele ekhaya mina nawe siphinde sihlangane ngevideo elandelayo sisajosho njalo sizathi nje lesi iskhathi sami noNkulunkulu. Mhlambe siyobe sesithwele nomunye umkhuleko womzalwane osekhaya sizothi besingeke yini sakhuphuka sonke sayokhuleka. Inkosi mayithele umusa. Ngiyabonga. Hallelujah.